ukuthi votelani mina. Uthi ke uNxamalala asingangeni kuleso silimo emkhontweni osemusha. Asiukhande siuqinise. Siyofika isikhathi la sicabanga khona ukuthi ayisesiright manje. Bonke abantu sebesebenza ngendlela. Akekho ozothenga amavoti. Sonke sizoya enkupheni siyokhetha ubuholi obuqotho bokuhola lenhlalo. Lezi zinto ke zenza ukuthi kufanele ukuthi singakhohlwa thina ukuthi asiyona inhlangano yokukhetha. Sile inhlangano esebenza ngendlela esiyibiza sithi iparamilitary, semi-military. Sisebenza ngecommand, sisebenza ngama-orders. Siyakomandwa, yenzani ukuthi senze lokho. Abaziyo-ke ngecommand bayazi ukuthi icommand awuyiphikisi, uyayi-implemented. Sikhulumile-ke la sicele ucoordinator noconvener ukuthi uma siza la cela nisibizele bonke abantu nje laba abathi bawuholi njengamanje. Noma ngabe umuntu uhola kwi-ward, noma uhola kwi-VD, noma uhola kwiphi nje into eyistructure. Sase sithi ngaphezu kwalokho sibizeleni futhi laba abade behola phambili. Ngoba laba abade behola phambili nabo sifuna ukukhuluma nabo. Kunesizathu ke sokuthi sithi asikhulume nani no. Uma ni imvamisa wonke ama-division esiwabona yapha enhlanganweni aqala ebuholini. Wonke mahamba yonke indawo uqala nje xabana ubuholi bodwa. Leyo division ihamba iziyongena kuma-ground forces. Ngoba ubuholi buthi nakuxabana bodwa lapha ebuholini bese beyofuna isupport yama-ground forces. Yilena-ke esizocela ukuyikhuza namhlanje ukuthi cha, uma nisebuholini khumbulani nani niyahola njengamanje. Kodwa kusasa nizohola futhi. Kodwa nilindeleke ukusupporta laba abaqokiwe nje. Laba akade behola phambili sizothi kubona kade nihola yini kade niyabakho. Kunganicasula ukuthi anisebona abaholi bayesebuhola abanye. Niseyizona iy'member zomkhonto wesizwe. Sekelani laba asebehola manje. Ngoba yona yodwa indlela ezokwenza ukuthi umkhonto wesizwe ungabi nama-divisions between abantu akade bengabaholi before nabantu ababaholi manje. Ngokunjalo futhi sizothi kulaba abaholayo manje convener, coordinator nayo yonke lamalungu niyababukeli phansi nabakade behola phambili. Bane-experience yokuhola, bayawazi ukuhola. Noma ngabe kade bacasukela involvement umkhonto
ula ekutheni wonke umuntu akabambe iqhaza. Ngakho-ke ningaba-isolate, ningabashiyi ngaphandle ey'nhlelweni zomkhonto, ababe yingxenye yezinhlelo zomkhonto nabo. Uma ngabe nideploya abantu badeployeni nabo, ningababandlululi. Sizosho nawe lokho-ke kulaba kade behola before. Nani siyanxenxa sithi ningadubi emkhontweni. Ukuduba umkhonto kuwukuduba umzabalazo. Ukuduba umzabalazo kuwukucekela phansi ikusasa lalesizwe. Lesizwe sabantu abamnyama siloke sicindezeleke njalo. Isikhathi sokuthi sikhululeke lesizwe manje. And inhlangano ezokulula lesizwe is only one. That's the only hope of the people. Sizokhuluma leyo nto-ke, sizocela nokuthi bakwethu asikubambeke izandla ezinomnono lomkhonto wesizwe. Sikhona-ke izinto ekufuna ukuthi ngiyikhulume nazi ukuthi sathi kulamalunga omkhonto aholayo njengamanje. Sakhuluma into eningi kakhulu nabo, kodwa kukhona lezi nje okuyizona ezisemqoka esifuna ukukhuluma ngazo, esifuna